What's up? The power motion. The power.
Siyakuzwa mfowethu, siyakuzwa. Kodwa masani kwenza kanje. Ngoba ngizothi bese nisuka bese niyalutha la. Bese ngiyabona. Ukusimuzi manje. Ngimba maphosa ngiyabona.
Manje sila ekwamaimaye sifisa ukuthi ku live besifisa ukwenza ngo1 sisiphucele ukwenza ngo2 sigijima manje ema police station la kunensizwa eziwu12 eseyiboshiwe ebe esihamba nazo kodwa ke amaphoyisa ayekhethela nje abantu afuna ababophe
masuka lapha nje baqedela live sinyukela la eJipe police station siyokhipha lezi insizwa sizoyikhishwa lezi insizwa ngoba amaphoyisa asiphathe kahle wona ngendlela ayiphathe ngayo aphambuka nje nawo la ngaphambuka khona ukuthi abophe lezi insizwa bese kuzothi induna zona iqinisa silenzanga lokufikela ithunzi sikaZulu iqiniso likaZulu ngoba uma kube khona inkinga beyikhona bekufanele umuntu oqala ambophayo yimina ngoba mina kase ngimeme umuntu mina ngisholo mina njengomongameli wamabhengu ukuthi mina ngiza kwaMayimayi ukuza kwami kwaMayimayi ngisholo lo mina angizange ngimeme umuntu mina ngaphinde ngazokhuleka einduneni zenhlabathi nezipheke abantu besilo eGoli nabantu baka Mntwana eGoli okubalekile ukuthi konke lokho sikuhloniphe sikuvikele ngoba obaba sebahlonipha kodwa obaba abadala kungenzeka kube khona umlilo abangawuboni iqala siubone sizingane induna siyahlonipha iphethe amahostelo babomhlongo babomkabero oshalazile kodwa funa bakwamukele ukuthi nathi singamahala njonjo siyayibona impi isuka ingakafiki izonyathela amasimba abantwana okumele lokho bakwazi ukuthi nabo bakwamukele bakuhloniphe futhi bazi ukuthi siyikusasa ngaphandle ke bona uma bethi asidonsela odakeni thina funa sizokwakha amanxiwa odakeni sizokwakha umuzi odakeni siphile odakeni sivumele noma yini yabona leyo nto leyo ngekuziyenzeke uma ngabe thina sikwazi ukubona ukuthi la akuhambe kahle lokho esikushoyo njengamanje njengoba sila kwaMayimayi inhloso yethu bekuzolwela isithunzi sikaZulu ngifuna ukuqinisekisa iNingizimu Afrika yonkana as a president of the Bhinqa Nation ukuthi sinqobile singuzulu sinqobile ngawo yonke indlela ukunqoba kwethu magaga kithi maqhawa kithi bomaskandi bakithi mabhinqa kithi mazula kithi ngifuna ukuniqinisekisa njengomongameli wenu owakhonjwe isizwe samabandla wonke indlula mithi yamakhosi ingafinyelela kwemkhakha kodwa kokunye amaphiko ayo awafinyelele ngifinyeleleke eGoli uPanyaza Lusufi ucommissioner wala eGoli ayikho intobo yephoyisa engakhishwanga benqala mina ukubona abantu amaphoyisa engaphezulu kwabantu ufanele ngabakho bakhona la waMayimayi noMayimayi uyayiqala ibhizi engaka savila masifika la siqale eDenver sadlula eJipe masifika eJipe insizwa zayo hayi bafethu asihambeleni phansi ngoba sekuseduze bashuthi ziqaqele zigcwala amatekisi ezini vele imvumo yokumasha asinayo vele ngoba bevele singamashi besihambela siyozosela inyama kwaMayimayi sizoba bazomhlola ukuthi kungenzeka yini ukuthi kube khona isitabani esingavulula ngimvulo kaZulu sithi siphikisana negama esikhiphileyo ukuthi cha ayisikho sitabani esizophinde sivunule ngemvunulo yakwaZulu mina ngizumlando wamthungu ngisaphila bonke abantu abanezikhundla kwaZulu noma ngabe uyinkosi noma ngabe uyinduna noma ngabe usendlunkulu kwaZulu uma ngabe lokho engikushoyo kuyiphutha thatha umkhonto ngikwazi thatha umkhonto ngikwazi impepho yethu isiko lethu imbenge yethu udengezi lethu lempepho inkatha yethu ingavunulwa abantu abaphikisana nesiko impilo ingavunulwa abantu abaphikisana nenkolo religiously they are not accepted ngelinye ilanga kwenzeka isimanga la qhamuka khona abantu behlobonga belalana bothi igcikeni njengezilwane bakhuzwa kodwa bangabatshazwa bathiwa ayibarong futhi baqhubeka balala nezingane zabo kwakhulu ukubabaza kwathiwa ababulawa
sebebhedile kodwa iSodoma neGomora lele ngikhuluma ngalo mhlazana indoda ilala nenye indoda umfazi elana nomunye umfazi ilapho uNkulunkulu athatha isinqumo sokulibhubhisa namhlanje alikho ngisho imap of Africa alikho ngisho imap of the world izwe lakhona ngendlela labhubha ngayo ngendlela uNkulunkulu ayithukuthele ngayo ngendlela imvelo ayithukuthele ngayo ayiphindanga laphila phezulu komhlaba ngikhuluma lokho njengokuthi eAfrica into ephilayo njengamanje uZulu odudukwe laba bale amahazibe aphila a natural life uZulu ephila leyo nto amakhoyisana ephila leyo nto ithina kuphela that we still preserve an animal skin in Africa but the powerful kingdom in Africa is a Zulu nation is a Zulu kingdom it can never be raised again and it can never be prosper again through the kingdom culture and the kingdom association uNkulunkulu yokhomba nje uhlanye then our life will be safe namanje ngimile ngithi mina mangiphila mina ngizomlanda kwamchunu I don't pretend I don't do anything I'm straightforward so miss ngibonile nje to act ngithi mina njengamanje I'm challenging you so miss ukuthi ucele izitabani zakho ngoba wena umoshe izwe ukwaze ukuhamba uyozala wathandana wazi wena umuntu esifazane enqunu wazi indoda inqunu ngeke sizwe ngawo phezulu komhlaba Ndabe wazala ingane wenza konke okwenziwa indoda nesifazane waphinde wazokwenza amanyala angavumekile phezulu komhlaba somizi thetsheni izinja zakho uyikhuze zixolise ngaphekwa lokho uma izingexolise izinja zakho niphume ibhodwe lenu sesibongile ngale kwalokho masike sambona oyedwa wenu efaka imvunulo kaZulu ephethe isihlangu sikaZulu efaka umqhele kaZulu ngithi mina njengongizwe umlando wakwamkhulu sukela manje noma noma nihlangene khona nathi sobe sikhona la noma nihlangene khona nifaka imvunulo kaZulu sobe sikhona uchithe ngishebo yocaca ukuthi ubani umdala ukukhona eqanda Ndabe zithi I'm declaring this statement as a president of the Bhinqa Nation to say that izitabane they must fuck off. You must create your own not in this country, not here. I am the president who decides what must happen. Not the president who mumbles things. I don't fear any constitutional ruling. Angikwazi uzositshela nini ukuthi izinja izothi nina nini thina athathe ibongo zabafazi naqala ngeabortion nathi bese emthethweni wesibili nazoshaya umthetho ukuthi amadoda bakalonodwa eshaya umchiba lo ngazele umuntu uthiwa uthoma umbheki amanyala kamunga bekakhongolose wesibili wedemocracy after udayisela belungu sadayisela belungu uMandela benotutu uphinde futhi wazoba uthaba umbeki washaya imithetho ephikisana nobuntu nesintu emveni kwalokho namhlanje sisemanyaleni kushaya umthetho yokuthi ke asibabafazi ke manje ngoba vele nifuna ukumema imbongolo zangaphandle zizoba in charge la asime mntwana sebahamba ngiyakutshela mina ithi mina njengomongameli wamabhinqa angihambe ngadwala lapho ngihambe nabafowethu engifuna nabo bephawula ukuvimba kwethu kwamayimaye bekuvinjwa nje ukunqoba sinqobile futhi bingekho impi ebesifuna besithi thina sizobabaza itabane lezi ngaphakathi ngagiya igezi kodwa nginesiqiniseko sokuthi mina kulempi yezitabane silwayo into eyenzekile izo izinduna ezikhulumele phansi
nabantu bomthetho isidingo singekho lokho akulungile lokho ngibe mina ngikhulumile la ukuthi mina ngizobamba umhlangano naso obaba ngiyabahlonipha ngisazohlangana futhi nabo ngoba umuntu ophethe uyahlonishwa noma imbono nezenzo zakhe nemizwa yakhe kwesinye isikhathi ungeke uhambisane nayo njengamanje mina is the president of the Bhinqa Nation. I'm saying we are safe as the Zulu Kingdom. We are safe as South African people who are proud of who we are. What are it? That is it. We need to one power please come here. That is it. Hayi ngoba esho nje umntwana uthi ke cha hayi ucebisa kube izwe libe lodwa ngiyahlangana labantu laba ukuthiwa ke ibona ukuthi ke bazohlupha thina abantu bala eMzansi ngobaye labantu abangumbumbeli cha asifisi lokho ukuthi iqhubeke ngoba umntwana nje efikelela namhlanje sisuwele eMountaineer ehlala khona koDenver nakoGP ingoba solungisana naye ukuthi ke nalento le angayifuni nathi asifuni bafowethu asifuni ngeke ulale nomunye umfweni ebe umfweni ngeke ulale intombi ube uyintombi siyacela nje bafowethu ukuthi ke sikuya namhlanje ke le phambili umntwana ngoba esitsheni nje xa uthiza akuthandi nathi asikuthandi sisuka sonke ke le emakhaya amahlabathini kwaNongoma siyazi ukuthi ke into engafuneka ayifuneki nomntwana obeselele nje uyazi ukuthi ke abantu bakumanje abathi bayifuna bayifuna siyacela ke bafuna ukuthi ngoba silana nje eGoli umntwana esikhiphile namhlanje ungizwe umculo ukuthi ke size simbhekisele into angayifuni nathi asifuni ngeke kuthulane nomunye umuntu ebe egqoka ibheshu lakithi nathi sibe sazi kahle ukuthi ke ibheshu gqoka umuntu wakithi ugqoka njani ibheshu umuntu wesifazane ngapha windoda uzenza umuntu wesifazane ugqoka ibheshu ugqoka njani ibheshu ngoba sichaza ukuthi kahle kahle thina abantu bakithi asifuni into engcolile omunye umuntu engathatha ngeside lakhe lokuthi ke hayi ubani uyabheda akabheda ubhuti khona iqiniso phela inkelelo semntweni masa abantu bakithi bazulisa abantu bakithi kwaZulu into elonje asifuni into ebheda nje seceleni asifuni siyinto eyodwa nje siyinto eyodwa thina phelela Zulu esisuke eMountaineer nasemakhaya nakuphi eThekwini kuphi nakuphi siyinto eyodwa bafethu kuthi into ebhedayo asifuni imqhelo amabheshu agqoka abantu laba kwama kuthiwa ke batibona bazithi abantu bazinzizwa namhlanje asifuni lokho singasuka sithatha ibhamu zethu yonke into le sobulala abantu labo abayabheda akalo ubhuti mayekhuluma ethi ke into ethiza akayifuni uqinisile wamsana nathi ukuthi asinawo amandla ukuthi ke sibasuse lapho kodwa ngoba namhlanje ufikile ukuthi ke into ethiza akayifuni ngeke boshela iqiniso singabona uhulumeni uyabheda wabophela umuntu umophela iqiniso hayi bafowethu siyabonga bafowethu hlesi into yosho ndaba ukuthi sicela ukuthi la insizwa lapha yakwasibiya sinawo lapha nayo sesiyibone ihleka kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana angimazi noma nawe uyiso noma uzovikela zona nokuthi uma ngibongolo ngoba nami begushile sekhanda nabe kade ngabambeza ngayo mina ngithole iphona cha sibingelele ebabukeli ushawe yini lapho buyoza ukuba ngangobani lapho hayi no ufile uyithanda awukahle mfowethu hey ukungeza nje lapho kulokho kushoyo yikho ukuthi cha mntwana sisemva kwabo sithi phansi ngemvunulo yokuxhashwa ngoba sizinsizwa nje asithandi ukuthi sithole sethu sigcine mhlambe sidiceleleka phansi ngenxa yabafowethu ke abangayiqondi ukuthi baye uhlubule empilweni
ubuhlungu balo lokho basibiya ilokho nje ngabusho siyabonga mfethu. Futhi mhlawumbe-ke njengoba njengoba futhi nawe wazi izinto esibhekene nazo ukuthi banomlungelo lomthethosisekelo nabantu besiphilile nabo mfethu kumayimina semcimbini befikile bephathe inhlelo ey'gabeni ezahlukahlukene sibajabulele bese stage singenankinga nabo. Indaba iqala la ekuthenini bese bequngcele uphawula wakho baweqela umngcele lapho endaba ezithi ukuthi bewubulili obufanayo bese belokhuza besebenzisa imvunulo yamakhosi baweqela kakhulu umngcele lahle befuna ngabe bayajeza ngesijeza esithile sakwazulu kodwa sizothi ngoba phela siphethwe uhulumeni vele othi ayilime ziyatsheni ayikho into esingayenza. Kufanele bejeze bona lo hulumeni ejakhithini ngalo hulumeni ngifuna ngiyazi la. Okay, okusho ukuthi manje-ke ubani ongaplana ikusasa lo muntu ebekeke bekhona kulona angaba khona kulona ngoba embulale lo onombono wekusasa ngesidlala ezinje sithi mina ngiyayiphaka manje bafana bakithi njengoba benesitesi esinga isitesi sabo sesibeyond yabona khona into ethiwa beyond repairs isitesi sabo sesibeyond sizoba manje imhlangano kanjani wethu engenampi engenangimosha ngoba nami namhlanje besingazeli ukuzomosha kodwa iqiniso limile ukuthi asilungisizwe manje ukuthi siqale into entsha. Iqiniso limile ndaba ezinthali limele lithi asingasukungcoliseka yini ukusuleleka ngoba manje lento uyabona uma uthi ufaka imvunulo njengamanje umZulu kodwa manje uma usuyifakile uthola mhlawumbe uyaphazamiseka kwezinye indawo noma mhlawumbe umuntu ongaqondile kahle ongenawo umgogodlo ukuba indoda iqinisa isifaka njengohlangano kwaZulu ukuthi kushuthi namaZulu ayiyo lento kanti cha sizothi nje phansi ngabo ubhudo sisibhudo lapho. Uyabonga kakhulu ukuthi uyawakhulu asibuya mfethu nawe uqhambisa ibhinqa bethu online siyabonga mfethu leqiniso ukuthi uzoseseka. Futhi siyaqinisekisa ukuthi siqhuba inkulumo ekutheni sisilungise izwe futhi sibhalele nohulumeni esigabeni sokuthi umthetho ukuthi imvunulo yethu ivikeleke njengeyamaphoyisa neyamasosha. Namakhosi awasukume ekwazi ukuthi esizimbela vala kuthiwa is not ukuze makuthiwa is not allowed. Kusukuma bani? Amakhosi siyacela impela ukuthi asuke inkinga esivalele kulabo bhuti la. Vale nje. Kodwa mfethu imvunulo uma umfana ongesiyona umfana ungayifaki. Yebo. Iyavuma lapho. Akhona azokwenza amakhosi lokho. Kodwa amanye ngeke akwenze ngoba la mfowethu kunenkinga khona. Uholelwe isitha esiphikisana nomhlaba. Uholelwe isitha esiphikisana nobuntu nesintu nesiko. Sikuholela imali uyithathe. Leyo nto leyo ngosiko lethi idla kubi. Inkosi kufanele abayiholi. Uma iholelwe uhulumeni oyisitha sempilo. Leyo nto leyo iyicala elijulileyo. Yabona leke yahlongozeka kanye ukuthi i-kingdom yethu imele. Siyidonethele thina siyimele nge-kingdom. Ngaba ukuthi mina kuleyo nto leyo nje kufanele siyihlalele phansi iqhamuka ngohlelo oluqondile. Sibe ne-kingdomship yethu emile strong engathintiwe. Bese siba ingxenye yokuthi siyingxenye yezwe leSenegal Africa ngokahulumeni. Kodwa ngokingdomship in terms of finance we must be independent. Ngoba manje ukudla ambathe esitha yafana nokudla igrosa yeshada nomngako. Siyabonga. With regards to what's going on right now, with the homophobic, my caution to you, don't allow them to make you emotional. You know who you are. And don't stoop to their level. All you need to do is just to be yourself 100%. But also, I'm not inciting violence, but also there needs to come a point where they know who we are and we're not backing down.
ube ready ukuthi mayisuka iyasuka soft empedeni Thank you. One way. Okay? Whether you're a lesbian, gay, bi, trans, tontoni, when it's time to fight for your rights, we will fight for our rights. Okay? So, but for now, don't stoop to the level.